ngivalelekile. Uyalunga, uvaleleke kancane. Kanjani? Ngoba uzabani uthi kanjani? Awodla ngithi ngeke ungavaleki. into ezokulandela masigula kuzoba inkinga. Ikhuliswa yini? Ikhuliswa yini? Ayikwazi ngisho ukwazi nje. Yazisibongo sami ayihlangani nawe. Igazi lami. Okay bazalwane ngiyabonga. Yo uNkulunkulu wami ngiyaxolisa kakhulu. Siphinde sibingelele sikwamukele mbukeli weBlack Life TV kwisiqephu sesithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela. Siphinde sihambizwa kweminye imindeni sesesabona ukuthi kubalekile kakhulu ukuthini ukuthi sisabele. And ikakhulukazi mesibona ukuthi la siya khona abantu badinga usizo leso ngampela akukho la abangalithola khona lolu sizo. Because khona ezinye inkinga ukuthi umulayo ethi hayi akabuza umakhelwane lesobo esibona. Kuyadlala senze leyo nto. Anyways angasimosha isikhathi mbukeli wami engimthandayo. Ngicebisa le lithoba kholo ithoba ngibingelele ubhuti. Sawubona bhuti njani? Yebo sisi. Yebo ngicela nje ubingelele mbukeli weBlack Life TV. Ngiyabingelela kubabukeli beBlack Life. Okay. Mina sisiwami igama nguSibongiseni wakahle into okuyona engibhalela la Black Life. Nginoma wengane ebengithandana naye mangithwala sasithandana ngo2011. Okay. Ingane wayimbeletha ngo2019. Inkinga enginayo sisiwami ukuthi kubo abakwazi ukuthi ngoba sengihlala iminyaka ewu6 nje bengingamazi ukuthi umntwana wami ngisanda kumbona manje izithombe nangesimo sempilo yami izinto zami ayihlangani manje bengifuna ukuyohlawula kubo engathi kuba abakwazi ukuthi bengivumele ukuthi ngingene emagcekeni ukhalwa ngesikhathi kade ngingekho sona nengane le engayiphikayo. Oh wayiphika? Yebo. Awu Nkosi yami. Kwayisiphi izathu sokuthi uphika ingane nawe bhuti? Ayi mina naye indlela bese iyona bese kunongamthembi phakathi. Ube nakho nokubuya lithi kanti ubebuye ngimbonise nokusebenzisa izinto engayiqondi washe engayiqondi kwesinye isikhathi masilele naye ngimbonise nezintambo. Awu okay kweyiqirha angisilezo qirha. Hayi ngangitshela kanjalo kona ukuthi mhlambe ezokuthi mhlambe ezama uqina into enxaka ukuthi uqinela ini. Awu emhlabeni. Nanakhona ke othandweni lezo bengingasekho kuhle. Kwase kwaba nalezo inkinga. Inkinga yami ke manje ngangizama ukuthi ningikhulumele nabakhona kubo. Ngikwazi ukuthi ngikhiphe noma inhlawulo yengane ukuze izinto nami mhlambe ikwazi ukuthi ibuyele esimeni. Mangangisiza ngalokho. Yakuzwa bhuti wami futhi ngiyayithanda inkulumo yakho ya nje straight to the point. Ufuna ukuthi ngikudidise, ufuna ukuhlala phezulu kwaludaba. So kodwa angikwazi ukuvele ngibiza umndeni nami as present ngingazi ukuthi ngifuna ukwazi yonke into ukuthi ngampela wena uzophika ingane ngokuthi ngoba usebenzisa imithi noma ingoba ugqirhile uthe iwasho sho ukuthi imithi iwasho ugqirhile kodwa lokhu lento okuyivikela phela uyayivikela nasemgaqweni mhlawumbe nasemsebenzini I don't know ukuthi vele kwakhona sesiwami okunye engingakusho nakhona indlela besenza ngayo bingasafani nangendlela ebesithandana ngayo before. Ngingasho ukuthi uthando mhlambe kuyena bese lungiphelele noma mhlambe uyena obekuyelami obeliphelile ngakuyena kodwa nje bengasafani nangalesi sikhathi. But lokho kwanikeza izathu sokuthi uphike umntwana akunezange zasokumphika yingoba vele bengasamthembi wayena ukuthi lo mntwana owami ngempela yini. Ngenxa ukuthi usebenzisa iwasho. Ngesimo sokuthi vele nendlela sengimbone seyiyona nendlela esizivakashelana ngayo. Bengasafani ngasiqaleni. Okay, engifisa ukwazi ibhuti wami ukuthi bafika kupho bazobekisa isu wena wasuthi inganayo kuyona. So manje njoba usuyibona ukuthi eyakho. Yebo kwamanje ngingasho ukuthi sengiyibona yami ngoba vele enye into seswamathi inkinga bengivele nakhona engasavumelekile nje mina ukuthi ngisondele kuyena. Kwakona mhlambe leyo ngane isazala ukuthi mhlambe ngikwazi ukubona noma isithombe engitshengise sona. Uyena uma wayingane behlakene noma wakho ukuthi mina nje angiphume nje empilweni yabo. Uma wengane noma wakhe. Yebo behlangene nje ukuthi mina vele ke nami.
Yebo ukhona umamncane okuyibona engikhula nabo ekhaya. Bayalazi lonke lolu daba. Ya bayalazi ngoba yena ekhaya ubase umuntu owaziwayo. Oh, nakini Nakho yaziwa. yebo. Yena bebemazi. So into zakho uthi khona la engasahambi kahle khona because of Yeah. Ngoba nangasematohweni ayi manje nasempilweni. Cha akusekuhle ukusebenza kwami hayi ukuthi kona ngimisiwe kodwa nje impilo yami iyatekateka ayibalansile manje. So wasuyathola ukuthi mhlawumbe ilengane lo ayiphika. Ama ngithi ngiyazama ngithi ngiyochecka kubantu isiphume kaningi indaba ukuthi kunomntwana wami okhalayo ngaphandle. Ingakho izinto zinokuthi zingangibuyeli ngoba nje nayo lo ebese ngimtholile bengithandana naye esinye nje siphumile esakhe isisu mangithi ngiyalandelela engazuthi inkinga ilomntwana wami okuyena oshiwe ngaphandle kwamagceke. Kusho ukuthi Jomo wakhe aphika ingane engaphiko. Nami ngiyakusola ukuthi mhlambe iyona mhlambe ebingangenza ngibe umuntu kusasa. Nanokuthi phela mangakwazi ukuthi ngiyibuyisele shuthi mina impilo yami isazoqhubeka nje ibe nenkinga nje ukuthi shuthi lo engiqhubeka phambili akusaqhubekeki mangakakulungisi lokwalo. Kodwa yalibona lo daba lucaka kangakanani? What if umama nondodakazi abasivumeli ukuthi ukwazi ukuhlawula uzokwenza njani? Bona senye ngakuzama bona phela bakuzwa ingakho nje nami kade ngicela ukungibhalele ngapha ukuthi nizame ukuthi ningisize. Okay. Ngoba kona Okay. Asingapolisa amaseko asenzeni kanje azama ukuthi simthole umama nondodakazi. So unfortunately sihlulekile ukuthola indodakazi yethu. Umama uthe nje if fanele size la ucela uza nengane yakho aba understand usibabizela. Kahle kahle ukuba khona wakho la phambi kwabo bazothukisa isimanga bazi ukuthi uzokwenzakalani. Kodwa kona ubasondeza sizamela ukubathola necruise baseduzane bazoqhamuka. Uzizwa kanjani? Ngingasho kona ukuthi ngithukile futhi ngithokozile kodwa mangisizakalile sisiwami ufuna ingane yakho mangithole nje usizo lokuthi ngikwazi ukulungisa into zami kumina nomntanami. Omunye umbuzo wami ogcina sengivala ngayishula abafundisi. Ukube awuzange ube nezinkinga ekuphuphumeni kwesisu se-girlfriend yakho nayo njengamanje and ekuthenini izinto zakho engahambi kahle. Ngizosibona isidingo sokuthi uyoxolisa kulo muzo wabaphika la wabaphika khona. Bengosibona ukube mhlambe sengaye ngasibona isithombe sakho umntwana noma sengaye ngayibona yona ukuthi sogcina usibonile isombe. Yebo sikhona. Sona siconfirmile ukuthi awungayizali. Yebo khona phela uNtomazane ngani? Umfana sisiwami. Bakhona phela abangakhona bengenayo inkinga nami ababebona ukuthi ngabhedaka ukuthi ngiyiphika ingane mabeyibona bona iyafana nami. Bayabazi abantu eindaweni banakho ukutshontsha izithombe bezongitshengisa ukuthi hayi yakho nami yazagcina sesifikile emehlweni nami. Hayibona ukuthi ayibonela ukuthi hayi ngathi leli phuthe engalenzala likhulu. Ish. Brawam azama ukukusiza angikuthembisi lutho ngicabanga ukuthi umonakala ukhona mkhulu kodwa siyamthemba uNkulunkulu nesithunywa ukuthi bazokwazi ukuthi bagcine behlile umndeni kodwa nje ngibonayo ukuthi ngathi kuzoba nomsindo akekho umzali ofuna ukubona ingane yakhe iphikwa. That's for one. Okwesibili kuba naleyo nto ukuthi abantu besilisa bayazenzela abantu besifazane mase bebona ukuthi sebekhathele ibona baye beshintsha umqondo. Kodwa ke ngoba isitori esodwa asikaze sabamnandi singekho lesesinye mina ngicela ukuthi siqinisekise ukuthi siyabathola sithole nawo sizwe ukuthi ngaphela kwenzakalani and then bese siyabona ukuthi sixazwe sayithola umntwana uyakwazi ukuthi uphinde ukhokhela ama damage and then asenzeni kanjalo. Bukela Black Life singasimoshi isikhathi bafethu nje bese sichazela ubhoti udaba ufuna nje ukuthi akwazi ukuthi ahlawule umntwana wakhe lo asembona ezithombeni wabona ukuthi hayi cha uyena asingasimoshi isikhathi azama ukusondeza uLokhuzane u-ex girlfriend ubaby mama and also sisondeze noma wakhona kusho ukuthi ugogo womntwana babe khona ngaphela ngesikhathi beyohlawula I'm sure kwakhona umama so ngesikhathi ephika umzali naye kwaba khona ukuhlambalazeka yabo kwahlambalazeka umndeni. Ubuya sekuthiwa uphikile umfana simazi kade hleze la emi kwi danger box ngadlala sibalande. Welcome back mbukeli we Black Life TV kwisiqopho sesithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela.
Sisahleli naye ubhuti lo kade sihleli naye vele eqaleni wachaza udaba lakho alibeka ithebeni sasiyabona ukuthi kubalekile usisondeze umndeni. Amalungu omndeni-ke aka-baby mama asefikile. Ngizocela ngokukhulu ukuyithoba ngithathe leli thuba ngibabingelele. Sanibona njani? Sawona sisi. Yebo ngiyanamukela la ekhaya kwa-Black Life TV. Ngicela bandla ngokukhulu ukuyithoba nibingelele nje umbukeli. Mhlawumbe ngaqala wena sithando sami. Sawona bhuti. Mina ngumaka Amahle. Okay. Maka Amahle. Yebo, sanibonani, mina ngu-Amahle. Okay, vele-ke nje bajayele nazi nani ukuthi abasuke bengazi phela ama-guest ukuthi kwenzakalani. So mengithi ababingelele nina, bavele babingelele i-crew, but it's okay. Asikho lapho. La isikhona njengoba nginimemile la ekhaya ithandwa zami. Ngiyabona ukuthi niqale nathuka kakhulu and kodwa I'm happy ukuthi sesonke sesiyakwazi ukuthi sihlale silalele and sizwe ukuthi yini enza ukuthi sina Black Life TV senicela ukuthi nisondele. Cela unginikeze ubhuti ithuba. Bhuti wami ngicela lokho konke lokho ngixoxele kona ubachazele bomndeni ukuthi yini usibhalele la Black Life ufisane kubona inodingayo ukuthi usizakale ngayo ngabo kodwa. Sanibona niyaphila mngizala. Nawe Amahle niyaphila. Into kuyona ebengiyibhalele la ekhaya ukucela ngoba ngake ngafika nasekuqaleni nabaxosho omalume ngicela ukuhlawula umntwana. Uyazizwa ukuthi bhutam, uyazizwa. Xa ukuthi nje kuyo yonke leminyaka uqhamukaphi njengoba uzovumbuka nabantu. Uyazizwa ukuthi Kodwa Amahle wena osazi izizathu ukuthi kwakwenze njani. Imake sami-ke nomndeni wami wasidicelela phansi engathi angazi. Ufunani vele kuthini ufunani? Yini oyifunayo? Awume kancane Amahle. Kahle kahle wemfana kanti sibizelweni la. Wena ufunani la? Into kuyiyona ebengiyicela ngiyayicelela kahle ngomoya wo. Usuyayicela manje. Ngalesa sikhathi isimo sasingakhona ukuthi yami Amahle ngakuchazela indlela obuyiphatha ngayo nawe. After yonke leminyaka ubona manje ukuthi sekumele usukume ube ubaba. Yonke leminyaka wawukuphi? Indlela obuyiphatha ngayo nesimo besiphika bengayikholwa ukuthi yakho eyami lengayo. Yazi wena mfana musukuhlanya la. Eyiphatha kanjani? Kade ngihlala naye yonke leminyaka. Ulalela abantu ngengane yami, ubukisa mina nabantu. Yazi ngakukhuni kanjani ngithatha omakhelwane ngiphelezela ingane yami siya kini. Nasiphathokwezi usuyayifuna manje? Njengoba izinto abezenza amakhawuza njengoba sefile nje phansi. Wena kuwenzani wena? Noma ingayikhalizini ebuye ehambe esukini kwakhe ngekho kini. Ngoba nakho usuyibona emgaqweni ingane seyathi uyayivimba ingane emgaqweni. Sekuyakho manje lengane. Musukujwayela kabi wena. Ujwayela manje ukuhamba-ke ngihambe-ke ebusuku usho ukuthi kuyaphela yini ukuthi lokho mina ngangijola nawe ngoba akekho umuntu wayengazi nasekhaya ukuthi mina ngijola nawe nasekhaya babekwazi manje yini-ke ehlukile ngalesa sikhathi njengoba usubuya usuzobuya manje ngikufonela efonini ngakuthuka yini obefuna ngiyenze mina ngaphela benehla wenyuka la labangani bakho yini obefuna ngicabangani wena ungekho busy uphansi phezulu ungekho busy engicela mina ungiyisela umcela mina okwakungenza ukuthi ngize ngiphume ngihambe ubusuku ingenxa yezinto uzenza wena izenzo zakho engangike ngikwazi ukuhamba ngekhaya ngifike ngizisho ngoba bayekwazi angithi kwakuyizenzo zakho nawe sibukwanisa nabantu yini ekuhlukisa phansi sikhulume kubona uyini lo usatholakala yini wena usatholakala akizo usingasamazi somphika ungasafuni ukuhlangana naye wozokhuluma ke bunayo yona into efibe inkinga mangisuke ngikhuluma nawe uvela ugijime ngapha ngumakho bese ngiqhamuka naye kini bakhuluma kakhulu akithi bebekhuluma naye ngayi lo bebekhuluma wawukadushelelwe ibona yini ibona abanihlanganisa mina ngingena indaba zenu kodwa nje wena wanginyanyisa ngangikuthemba into efike mina nginikezeni ngihlawulo ngokwami ubuyele ngokwami ngakhona uqhube uyihlaleleke kini nendlela yakho uthanda ukwenza ngayo sawungokwakho manje nabantu wena senabantu wakubukanisa ngezwe wabukisa ngami eyami future ngiyadicelela yaphansi ngenxa yakho mina kodwa ngangiclaim ukuthi ngiyakuthanda wena watshe lapho wenza okwakho wenza umathanda wabukisa ngami kodwa mina ngifuni yini ufuna ukuyihlawula vele ufuna uqala kephi eqaleni noma ufuna uqala njengoba manje singaki ingane
ayikho into engizoyenza ngizoqala khona ekuqaleni ekugezeni umuzi bese ngihlawula kumntwana ongowami eze kumina nawe negceke sengingaligeza angikholuzile asidingi lutho nje ingane irice ihlala nathi ayiguli indawo futhi into engingacabanga ngayo nomzukulu wakho uma exake waletha kwamadlozi kumemezele yonke umhlaba lo batshethi ngangingazi ngiyaxolisa phela xolisa kuthina sodwa usuyazi lengane ehlekwa abanye abontanga abathiwa ayinababa kodwa ebekhona babo wayephila edla amabele unemali awusijwayela kabi sijwayela kabi isehluleka angazi ukuthi yini ekubuyisayo yini oyidingayo noma angazi ngoba yazi ukuthi phela ayinababa umina uma wayo umina ubaba wayo angazi ke wena uthi uhlangana phi ke awumithi izingane amantombazane la usana nawo noma usana njalo waqala ugcina ngalo wayiphika ngalapho ke bandla Nkosi yami ekumesiseni engadinga inabo inkinga yami ngivalelekile uyalunga uvaleleke kancane kanjani ngoba uzabani uthi kanjani awodla ngithi ngeke ungavaleki into ezokulandela masigula kuzoba inkinga ikhuliswa yini ayikwazi ngisho ukwazi nje igazi sami ayihlangani nawo igazi lami Okay bazalwane ngiyabonga uNkulunkulu wami ngiyaxolisa kakhulu and angizama ukuzonicontrola njengoba ade ngichazile before siqala ukushutha ukuthi nivumelekile kodwa ukulwa ngicela ukuthi singalo amahle ngicela uqala kwena manje ngicela uqala ngidodakazi ngokhulu ithobo amahle ubhuti mhlawumbe if you can take me back kwenzakalani uze kufike la ekuthenini usezocela ukuthi aphinde ahlawule umntwana Okay mina nobhuti like sasijola well akekho umuntu ayingazi nje ukuthi siyajola isekhaya babazi nakubo ngangaziwa nje into yethu uyayaziwa nje kungaloni like kungafihliwe yeah kwasho ukuthi ke ubhuti waqala ke waba nezinto zokuthi afebe okay achithe enze izinto engayiqondi uthola ukuthi lapha endlini ngizothi ngifica obraphi ke uthola ukuthi uzothi wami noma mhlawumbe ngifice izinto engayiqondi as umuntu wesifazane yabo kodwa mina umuntu wesifazane nami ngishiya izinto zami khona la kwaba ukuthi nami ke sengizoqala ngihambele ebusuku nabangani bami nje kanti angazi ukuthi like sengikhulelwe yabo kwaukuthi ke ngizosho ke ekhaya futhi kwasekhona nje ingxabano sesihlezi nje sixabana sesingaboni ngasolinya kuba ukuthi ke ngisho ekhaya ukuthi sekwenzakaleni kuba ukuthi masifika ke kubo abo umuntu ongiphikayo nje ongangazi nje inhlobo nje nanokuthi nje ngubani angithuke nje ngibe umuntu nje sekuwumina obhedayo phambi kwabantu basekhaya yeah kwaba ukuthi ke ubhuti ke uyarelocate ke wasuka ngala ngasekhaya wahamba ngahlala futhi kwaukuthi ingane ngayikhulisa wethu noma ekhona sonke nje ngisholo lokho ukuthi uba bengasekho yes engasayingeni na indaba yakhe ukuthi yabo umuphi baba engane wala kwaukuthi nje okay fine iphikiwe ingane shuthi isekweyethu ayisayi kubo kwaba ukuthi ke sayikhulisa ingane sayikhulisa njengoba ina 6 nje ifunda ugrade 1 manje usho umntwana wa 2020 yebo ngakhulelwa ngo2019 ngalokho nje ngabelethwa ngo2020 okay kwaukuthi ke nje ingane nje right iyaphila umina ubabayo umina umawayo ayishoti ngalutho ayidingi lutho ukuthi ke njengoba ke lesiphu sesibuya siphuma la siphuma khona sibuye sesisobona ukuthi manje usenengane angayiclaima usenengane angathi yakhe okay ngiyakuzwa sithanda sami ubhuti kubalulile la sizosiza ubhuti and ukumsiza kwethu asisho ukuthi sophumelela kona kodwa mhlawumbe sizothi emndenini siyacela abantu ukuthi nimnikeze ithuba wenzile iphutha uzovuma phambi kwecountry kahle because iBlack Life TV nama subscribers more than 500 yabo abantu ababuya lama shows nje baningi kakhulu so uzocela uyazehlisa bafowethu ucela nje ukuthi nimnikeze ithuba axolise ngesenzo sakho uyayazi into ayenza kwena uyazi noma ngabe ukubalile ukuthi kwakhona neyiwasho iwasho kambe wathi wenzani ngazo
Iswasho nje ngangisebenzisa umuntu wesifazane ngoba naye wayebuye ebebhizi namantombazane nje ngisebenzisele ukususa nami nje ngingafaka yes ukuthi ngiqinise nje intombazane ngoba amanye amantombazane ayaganga phela uzothola no bra bethu bra wakho ngawo yabo kwawukuthi ngisusa wona lawo mathunzi amnyama ongona hayi kwakusuke ngingasiwo kusuke nje kwabangani abantu abasebefikile ababesuke besiqhaza njengoba lo bra lo angikwazi ma emva kokuthi umntwana niphoxeke umazi umuntu omthwalise umntwana kodwa bese nifika anjikele wazizwa kanjani lapho ngibhlungu kakhulu ngoba sengikhula yena ke manje amahle akazi mafanele ebulale usaba abantu usaba umphakathi uyabona nje ukuthi ungiphoxile kwamina ngumzali wakhe ngahlala naye phansi ngamtshela ukuthi akona ekugcineni kwempilo la le ngane sizoyondla izokhula emaklinikhi uzowahamba amakliniki until uzuzutete izokhula nje ifana zonke ingane akaphume nje kulomgodo oyilo yaxaya manje mangabe sezisibiza la so nisenzo sakhe sinabo kubo sport kodwa into engithandayo usefuna ukubuyela entweni right uyalibona iphutha lenza kodwa manje into afuna ukuba ufuna ukuthi ungabeka yena manje senje ufuna ukuthi amahlu ubalekelane nalento le ukuthi ubo baba ubomama enganeni ubabe khona uyayibona le honto futhi ke life is too short ngiyazi ukuthi kubhlungu humiliation ukuthi uthi uyahamba umuntu kaduzwana nabe sephika umntwana isenzo sakhe asikho right mina ngokwami nje mengakhohla ma ukuthi inhlawulo konke lokho afanele akwenze ngiyabona lokhu kokuthi abukise ngawe emndeni fanele akunikeze nje inkomo ngokwami ngempela ngiyayidinga futhi alethi inkomo phela besihamba nabangani ba amahle phambi kwa amahle seyihlayo umntanami eyihlayo anothi uhambe yoqonywa kude uqonywa khona la yasibukanisa nabantu kodwa uko konke ukudina kwethu bazali nayo yonke enye into siphinde simcabangele umntwana una 6 years njengamanje akakwazi ukuthi athele inqumo kodwa trust and believe uma ekhulu uzofuna ukumazi ubaba wakhe bese thola ukuthi ubaba wakhe uke wazama ukuyisondeza uwenzile amaphutha wafuka wazo angithi ngi right wafika wazoyineka la ukuthi no ngilenzile iphutha ngenza noma yini ukuthi ngikwazi ukuthi nami ngikhulisa umntanami ugogo noma abanqaba endingane umfana lengane umfana uyathanda uthanda izohlezi lifuni kubo hayi siyamazi ngoba phela uyayivimba emgaqweni echazeli iyabuya endlini isibuza ukuthi ngihlala nomunye ubaba uthi ubaba wami singazi ke so phela sinze yeni baba wakho loyo kodwa senza into eshoyo asazi kuyena ukuthi kangaka uqiniseka kangakanani ngalento ayishoyo ukuthi ucela kangakanani uxolo ukuthini bhuti wami ngiyacela kakhulu uxolo ukuthi nami ngiyafisa ukuthi ngihlale naye umfana wami phansi ekezwe nothando lika baba asiqale ngala inhlawulini ke bro wami ngazethi lukhuzana are you willing ukuthi wonke ama damage nalo okoqala nje mhlambe nalokho ukuthi uma azizwe ngalendlela azizwa ngangondodakazi yabo because uma uphoqa undodakazi nomzali kuyazwela and kuba ngathi manje nabantu besilisa nifuna ukudlala ngezingane zabantu niyimithisi asayifuni lo generation sesifuna abafana bazi ukuthi okay bengenza into kanje fanele ngithatha irresponsibility yokuthi okay this is my child this is my blood angiyodla ingane lento ukuthi ubaba wakho akakufuni ubaba wakho akushiya ayi right ngo 1970 ba no 80 ba thina nje asakwazi kube generation enjalo manje ngiyakuzwa so singajaha ukuthi sihlale nengane ake sijaha ukulungisa le damage okwe-damage angiphikile ukuhlawula impela ngizohlawula anginayo inkinga lokhu okokumgeza yena uma kamahle singabonisana ukuthi singaphelisa la kephi mhlawumbe singavumelana ngani sinaye fila kanjani amahle nakho konke lokho yabo nje mina konke nje kulokho nje ngiyangicika kodwa nje akukho engakusho ngikwenza ngoba phela kumele ingane yazi ubaba wayo yeah true thank you kubalekile mfethu kuyenzeka ukuthi abantu abadala baxabane kodwa siyezama ukuthi laba abalandelayo abangayitholi le yanto because mebekhula naleyo mqondo ukuthi uma nobaba bazwani mucabanga naye okulandelayo azokwenza naye uzokwazi ukuthi kusho ukuthi kulungile ukuthi ngimithi singane abantu ngishiye but having to have ifather figure empilweni yakhe ubaba wakhe azama ukusondela uzothi methi 10 years 11 years 12 years kobe sekuyingxoxo le ukuthi ubaba wazange ngilandela ublack life ukuze aqabe konje basenzwana kanje uyayibona kodwa uzobona ukuthi mina ngangizalwe indoda yakwazi ukumela ukuthi lenzile iphuthe ekhaya yenza izinto
ngoba nanixabene ayithi nanixabene kuyilokhuza ukuthi niyajola but umntwana kangeni. And kuyenzeka-ke futhi-ke ukuthi umuntu uma usuyithwele umalise umuntu kungenzeka ukuthi noba uthuna neliswana ngaleso sikhathi nayithatha ngo-left. Angani noma nengenizwe yini leyo nto. Khona abathandasanayo khona abaliswanayo. Owami umntwana wayemthanda lo mfana. Wayemthandiswa uyena wayexosha ingane. Exosha sokwenja ngathi akazazi ayazi. Ingane enhle kanje kodwa. Mhlambe kuleso sikhathi mhlambe nami ngangekho esimeni esi-right. Wawungekho esimeni esi-right. Yonke into nje wawuyibona kahle nje. Wawuyibona kahle nje yonke into awuyenza. Kodwa ngisafuna ukulongibhizi ngibuyele emuva ngoba ngathi uvula i-can of worms ngendlela osungiciye ngayo. Yabo nje mina nje into ozobe usuyihlanganise nami ukuthi nje wazi futhi nakhona uyofonela uma ufuna indaba yengane angifune lutho nje ngizongihlanganisa nawe mina. Fune lutho nje. No, vele uboy ngoba usenasiki sekululu usengahamba babakhe akhulume nawe, akhulume naye. Kodwa ngiyafisa ukuthi wehlise umoya nawe. Healing ngiyadingakala because le engonayo ngangaba yinkinga kuwena nomntwana nobaba umntwana but komunye umjolo olandelayo. Angisinawo uma usafuna ukuba nenkomo, umuhle phela sithando. Kufanele ube right nawe. So I'm happy ukuthi kwesisikhathi uyungahilwe ema umuntu ungahlangana naye usuke ungakamboni. Mase uhlangana naye kubuka khona nje dwi. Hopefully nawe kuzodlula sando sami ngiyaxolisa ukuthi udlule experience into kanjalo ukhulele umdingo baba wengane angabi khona angagcini lapha aphinda abukise ngawe emndenini kube ngathi manje umuntu okade ebheda kakhulu yabo angifuni usibele emuva ukuthi watholani wenzani angisho ukuthi buyelane nakuyona love back but we are here ukuthi solungisa isimo somndeni ukuthi ingane ayimtholo ubaba wayo ubaba akabe nayo ilokhuzana iphatha azoyidlala kumntana wakhe akhule ewumntwana owazi ukuthi umama nobaba bayaphila. Siyezwa. Kuwena ke amahleke mina ngiyaxolela wena nje. Ngiyaxolela amahle akusiza ukumbambela amagqobo vele ngento esiyadlula. Sesimane senzele ingane njengamanje. True. Hayi ukuthi kuhle. Kodwa nje kubuhlungu. Qhubekela phambili nempilo. Nami ayikho yona inkinga ukuthi abone ingane. Ayikho nje inkinga. Kodwa namanje ngiyasho phambi kwamakhamera ungizwe kahle amahle. Angisi nginobhuda azoqhama sezobona ingane siyalungisa ama damage la. Damage control. Akayenze yonke into alethi ilwane kube neyonke leyo nto kuhlangana umndeni emva kwalokho ukuze akwazi ukuthi yonke lento ihambe ngendlela eright. Yayizwa lona. Ngoba uzoyicross uyizele ngokuba uclever ukuthi hayi sengiletha amakhamera vele lapha ana show grand sengakwazi ukubona ingane. Still lezi zinto ezixakile sazoqhubeka zixake. Ngiyakuzwa. Yayizwa lona. Angafika demand. Kwaphela kuningi usulahlekile kakhulu ekhulela uma amahle bemdinga ubaba wengane yakhe izinto ayithandiswayo yayo yonke lento wena ukho lapha 9 months wonke uyabeletha imali izinto zokuphuma kwengane ingane incane iyagula every day wena ukho la 6 years usothi awumfana wami ubonga kwalona nje lelo thuba bangipha lona. Siyabonga nathi Ngeke ngikwazi ukudlala ukuthi ngidlale ngalo. Siyabonga kakhulu. Amahle amahle ngiyabonga kakhulu ngokuthi nizama ukwehlisa umoya bese niyabona ukubaleka ukuthi umntwana egcineni yamdinga ubaba. Asibafuna umama azothi ngubaba ngumama ubaba ephila. Akabo mama ubaba bobaba bafethu. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi seni. Nizizwa kanjani mhlawumbe manje sengivala? Ngiyafisa ukwazi ukuthi mangabe ngakwenzi lokho ukuthi kophinde kwenzeke kanjani. Okay. Yes. Ngizowashiya ama details sokwazi ukuthi sikhulume. Naye ubhudiso lebesikhuluma nawe phela akakwazi ukusibiza bese shiya izinto elenga. So besicheck ukuthi kum kanjani naye ibank balance yakhe yini akwazi uku-afford ukuqala kuhlangana nomndeni bese yalichaza udaba lakhe ngoba uzobe sesebenza. I'm sure kwalokho kodwa kuzovula into eziningi. Ya nami nginethemba. Kahle. Ngiyezwa. All right, Sithando. Right. Kuthiwa futhi uvele wamzala lo mfana. Unje. Mumbi nje unje. Hawu. Hano God. Hey, sorry, kodwa phela vela ayikho indoda efanele ibingi. Inhla inkomo zayo. Siyabonga nakho kilokho ozokwenza kuma amahle. Bukelo Black Life TV ayongapheli kuyahlola abafethu Mlangeni Magasela owenzile umsebenzi uzamile neBlack Life TV ukuthi sizama ukuhlanganisa umndeni senze show ukuthi ngeke phela ingane zethu iphinde ikhule isimene sithini ukuthi ubaba ngimazi
ubaba ephila engashonile kodwa ubhuti ube indoda ukuthi wonke amaphutha engiwenzile ngiyayisola wonke umuntu awenza amaphutha abafethu akekho umuntu operfect la emhlabeni kwahluleka ngekhathi kaJesu kwathi sekuphinga umama kwabiza uJesu kwathi fakazo na what met nje othe akanasona akazenze nje isono kwabaleka wonke umuntu waphendwa ngekho umuntu amatshese befuna ukushaya umama ophingayo ichaza ukuthini leyo nto amen bazalwane sibonana ku-episode elandela yama It's the Black Life TV